Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla esiZulu. Le show lesibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivashela ma uzongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi namhlanje ayibeke obala. Sawona ma. Sawubona ndodakazi yami, siyaphila njani nini? Ngi-right nami. Why ubeke ibuko phezulu? No, akunankinga ngiyabuza nje. Lishisa ilanga. Oh, okay. No, akunankinga. Sengikhohle. Uyaphila? Ngiyaphila ngane yami. Ngi-right nami. Yeah. Uma bani? Ngingumacele. Oh, okay. Ubuya kuphi nendawo? Ngibuya eNewcastle, Ukhulele khona? eMadadeni. Cha, ngikhulelanga khona, ngikhulele eRichmond. Richmond. Oh, okay. So, benjani impilo yakho usakhula? Hayi bengiyintombazane nje eziphethe kahle, esindisiwe. Okay. Okay. So, ukhule ekhaya vele ngaphansi kwesandla sabazali abafundise Abazalwane, inkonzo. yeah. Oh, okay. Hayi ukuthi into ekufice ngendlela. Cha, ngane yami. Oh, okay. Yeah. So, yini le ifihlileke sefisa ukuthi ubeke obala namhlanje? Ngane yami, ngehlelwa isigameko lana. Nginendodakazi esebenza eGoli. Okay. Njoba isebenza eGoli ke ngihleli nabazukulu unezingane eziwu2. Umfana omdala nentombazane encane. Okay. Njengomuntu ke ngishilo ngathi ke ngikhule ngenkolo. Nami ngayiqhubeka indaba yenkolo nenkonzo kubantwana bami ngabafundisa yona. Bekuthi njalo ke ngesonto ekseni ngibathatha abazukulu. Yes. Ngibase ku Sunday school. Kwaze Okay. kababa yayikhulela sebeyakwazi ukuzihambela. Njalo mabeya ku Sunday school bahambe bobabili. Ngelinye ilanga ke umzukulu lo owumfana wayenomkhuhlanyana yena engezukwazi ukuya ku Sunday school. Wase lo oyintombazanyana wahamba yedwa waya ku Sunday school. Njengomuntu ke okhulela enkonzweni ngangisigcina nesikhathi sokuthi bahambe. Ayike wahamba kumzukulu wentombazane yedwa. Hayi esehambile kwakhona into ethi nje angishoshi nami angishoshe ngimlandele ngisheshise. Wayeneminyaka mingaki ngaleso sikhathi? Oneminyaka ewu12. Okay. Angisheshise ngimlandela hayi ngisheshe ngalandela nophela inkonzo iqale nami sengikhona futhi ke ngibona ukuthi kwenziwani ku Sunday school ngoba uhambe yedwa. Mangifika hawukomile esontweni thule kuthecwe kusho ukuthi ufike eli kakhulu umzukulu. Hayi ke ngingeneke kulendlu le eyiclass abafundela kuyona. Mangithi ngivula umnyango hayibo tanami into engayibona. Kwenzakalani? Uthisha ka Sunday school umuntu wesilisa Oh, okay. phezulu kwengane yami Lena 12. 12. Hayi isilile engasivusa lapho ngakhala nganqanqatheka mntanami. Kanti lo mfana mase ngimbuza neminyaka yakhe ngeke uzukholwe lo mfana wayeno 35. Lo mfana kushuthi kade aqala ingane yami eloke isondeze eduze kwayo ngoba bekuthi bakuphuma inkonzo ingane nama chips inosweet inanemali ayisakwazi nocela imali yokukhera kumina manje Ngoba inayo imali phela. ngoba manje usho ukuthi uyiphiwa yilothisha ka Sunday school. Ayi angikwazi nganokukhoza ngalo langa mntanami. Ngabikela ke abadala basenkonzweni kobaba. Ayikwangathi yabathusa le ndaba. Ngathatha ingane ke uyazi ke mangabe into isikwehlele uyahluleka wena ukuthi uyihandlishe ngendlela ecorrect ngoba manje ngithukile. Hamba nengane ngaye ekhaya ingane phela. Kwathi nje ngcikimi ukuthi konje mangabe ingane yenziwe njena khona phela nendawo ezihanjwayo ko ezibhedlela la ingane Yes, okokuqala nje fanele abone udokotela. I-counseling khona. Hayi ayizange zifike kumina leyo ndaba ukuthi ngiyoyibika nako Thuthuzela ema-center akhona ezibhedlela. Hambe nengane mina ngiyekhaya kodwa nje ngiyakhala nengane ngiyayibona ukuthi isenhlungwini. Ayi ngifonele omunye wobaba basenkonzweni ngibuza ukuthi bazoyihandlisha kanjani le ndaba. Hayi bathi bazofika. Bafike nangempela ekhaya. Hayi ngimotene bazama ukungibambatha ngaphela lo mfana lona isithenje esikhulu sale nkonzweni
Sunday school teacher futhi ubuye abambe nezinkonzo lenkonzweni. Ungamangala ukuthi ngalona lelo langa lelo enze lesi sigameko eme phambili chorus leader. Yena lo mfana ngiyana nesibindi ngayo lo mfana. Ayike mntana miqhubeka indaba. Ngizama ukuthi ngixhumane nama social worker, ngixhumane namaphoyisa, hayi bathi abazalwane bayimbambatha indaba ukuthi hayi indaba bazoyihandlisha bona. Ayike kuthi kanti ingane kuthi ngelinye ilanga ingane njengane siqala nokuya esikhathini ke. Awukaphela inyanga ingane yangayo esikhathini. Ngigqoba ingane ngise clinic. Ingane ikhulelwe. Kunena ngizothini? Ngaphela lento yenzeke kwelami isonto. Kunina ngizothini? Ngisabe nokuyisho indaba kunina. Siyakhula phela isisu sona. Nabazalwane bayafika la, indaba banyathela ngeenyawo indaba. Bamgquba umfana ke beze naye kimi. Umfana acela ukuthi ucela ngingayisi indaba kuma social worker futhi ngingayise emaphoyiseni uzongikhokhela. Ngihluphekile phela mntana mangisebenzi. Nonina njengoba esebenza eGoli nje akhona into ethena ayisebenza isemakhishini uthi gqwa nje imali ekuphilwa ngayo phelile yempesheni yami. Hayi afike nangempela umfana afika ngithi va ngo 30,000. 30. Awu ithula msindo phela lelo nemali engaka nje phela ngiyaqala mina nokubamba imali engaka. Nangempela ngithule khulelwa ingane iyeke isikole. Azala umntwana. Unina athi mayefika ngoba umnina wayefika ngoDisemba khathi esiningi. Mayefika ngoDisemba engakabeletha umntwana nasisiso. Ngilibeka udaba ukuthi hayi umntwana okhulelisiwe ngingayibeka indaba ukuthi khuleliselwe khona lesontweni. Hayi ngihliphise nje indaba manje pho uhlawulile ngivele ngithi awuhlawulile nje ngivele ngiveze imali encane nje 2.5 mntanami. Sengiyigodlile le lo 30 lo. Futhi umfana uthe uzoyondla ingane sengithulike. Unina akazi ukuthi ingane yakhe yahlawuleka. Yazalwa ingane. Futhi unina akazi ukuthi lengane iyondliwa ngemali enkulu kangaka. Sengimdala ke mntanami. Sengiyafisa ukuthi umntanami ndodakazi yami ilwazi lolu daba ngoba phela manje noma ifikile ayisalubhadi kwasenkonzweni inaloku kudina ukuthi ingane yakhe ikhulelwe ngikhona. Futhi umuntu engimaziyo ngoba nakho uyakwazi nokuthi ene azoyondla ingane. Sengifisa ukuthi manje ngihlambuluke ndodakazini yami ngigonyuluke lemfihlo le engaka yokuthi okokuqala ingane yakhulelwa isontweni lami. Okwesibili Sunday school teacher wakhe. Okwesithathu wanginikeza phela imali mntanami u30,000 engingazi ukuthi ingane yami izongithatha njengoma onjani njengogogo weingane zakhe onjani uyophinda ingane yami ngethembe mntanami. Unime mingaki manje umzukulwana? Umzukulu useneminyaka e15 manje. Umzukulu unozukulwana lo ke manje lozalo umzukulu wakho useneminyaka emithathu. Shu. Manje into engifisa ukuyazi kahle uye wathi nawufika ubona isigameko uye wafika wakhala kuphela. Kwenzakalani enye nje ukuthuka kwakhe mawusumbambile umlisa lo? Umlisa into eyangixaka kakhulu akho kuthuka okutheni. Akathuka ngikubona. Okutheni wathuka nje phela ukuthi uyangibona kodwa ukuthuka okutheni akukhombisa njengomuntu ke ulele nengane encane. Ma umshaya ingane ngempela wangamshaya ingane. Ngavele ngaphelelwa amandla mntanami. Kwavuka shukela, kwavuka BP. Akukho ngazange kuze kungivuke. Ngangiqanqatheka ngamemeza ngahayiza. Kona akukho right ukuthinta umuntu ngezandla zakho umshaye but iyanyantisa leyo nto le and nje angazi ngaphezulu kwamandla and umzukulu wakho ngiyacabanga ukuthi bekuwena. Uyabona manje nalena yami nayo ayithuki kakhulu ngoba uthi ujwayele ukuyipha izinto noma ithukile yona ukuthi ngibabambile kodwa ayithukile futhi nayo ngokutheni futhi noma kade eyithambisa ngezinto ezithile noma ikhombisa ukuthi uyamthanda angazi kwakwenzekani kodwa nje mina nje ngangithuke ngalolu hlobo ngakugula mntanami. Yini edala ukuthi ungambophisi ubhuti wabantu? Angiphela manje ngixakekile ngihluphekile ngikondla ngawe lamasentshana nami empesheni
mase bethe bazofika bazokhokha imali enkulu kangaka. Uyabona nje 30,000 ukuthi imali kumina imali enkulu leyo. Ngihlela uku-understand ukuthi yini eyadala ukuthi uzumlinde akhulumisane nawe because ngokucabanga kwami kwakufanele uphuthume uye eclinic uhambise umntwana ukuze ezoklinwa because uhlukumezekile. That's 1. 2, kwakufanele uthinte amaphoyisa. Yini eyakunqanda, yini eyakwenza ukuthi uphelelwa amandla uhambe nengane uze ufike naye ekhaya ibihlukumezeke kangaka? Angithi manje ngithe mangiqangatheka ngimemeza ngikhala ngase ngifuna ukuthinta abaphathi bami basesontweni. Yibo manje laba sebethi bazoyihandlisha indaba abangibambathayo. Bangibambatha kwaze kwabakufika la khokho khona le mali ke belokhu bengehlisa umoya. Njengomuntu okhulele esontweni uyabona and angikwazi futhi okunye engikwazi ukuthi kufanele ngireport lana kuma elder nasesenkonzweni ngireport kumfundisi. Bonke nje bayithalalisa indaba. Bathi bazoyihandlisha bona bazoyihandlisha bona le ndaba lena. Iyangidla ke manje ma icala le rape aliboli sidalo nje. Ngisho ngokuthiwa sekudlula iminyaka ewu200 bekuthi umuntu uyaphila kuze kufika ku200 years aliboli sidalo. So uyimisele ngani njengoba kuyima ufisa ukuxoxa ngalento le? Ngiyafisa ukuthi idaluleke indaba. Mhlambe lo mfana la ekhona futhi uyaqhubeka uyayenza lento. Okwesibili indodakazi yami ayazi ukuthi ngafumbathiswa imali. Futhi ayazi ukuthi umfana wasenkonzweni leno uthenjwe kakhulu esontweni lona wenze lento. Waziwabola umlisa. Manje uyafika azoyibheka ingane ekhaya lakho noma ulokhu ethumela imali nje ubaba oyi-ATM? Uyafika kodwa akafiki maye khona unina wengane ndodakazi wami. Okay. Uyafika ayiphatha afika noplastikanyana lapho. Uyabona nami nokumbheka kuyangilimaza nje ngokumbheka mina ngibona umkhwenyana la. Ngibona isigebengu esadlala ngengane yami. Kodwa manje ngafuthi ngihluphekile. Nonina wengane akho into etheni ayithumelayo la ekhaya. Ngihluphekile. Ngiyakwamkela kwesithuke efika nako. Yazi ma umntwana na 15 umntana omdala ukhule ngokwenele. So uyokwenza uyayibuka yonke into oyenzayo. Oqala azange uzumlwele and ngiyazi ukuthi ngabe kukhona lokho enhlizweni yakho ukuthi ha ugogo azangilwele. That's 1. 2, I'm sure uyangena einkundleni zokuxhumana azizwe izinto enje abone ukuthi fangabe wamlekelela kanjani njengogogo wakhe njengomuntu amthembile ahlale naye because umama wakhe akekho phela. So konke lokho kuhlukumezeka mhlambe ngabe uke wamzamela ukuthi abone psychologist mhlambe uke wamzamela ukuthi athole i-counseling? Angikazi mntanami ngabe ngiqamba amanga angikazi ngathemba wona amakholwa lawo ukuthi khona into esithile azongenzela wona. Ma yini I do understand ukuthi ukhule ngaphansi kwesandla sabazali ababekhulise ngokholo. Yebo mntanami. But yini eyenza ukuthi abasesontweni babe bakhulu kuwena okudlula umzukulu wakho oyigazi lakho? Why ubasabe ngalendlela ukuthi uzubamkela ukuthi abakufumbathise something ezokuvala umlomo? Because la kubuke engazi ukuthi bekubalekile abasesontweni kuphela. Umntwana wakho umbekela ezantsi because awumlwelanga but uye wabeka abantu basesontweni phambili. Why yini eyenza ukuthi ube nokukholelwa ukubona kangaka uze ulimale nomntwana wakho oyigazi lakho? Noma ngingeke ngithi impilo yemntanami ngangiyibeke kakhulu ezandleni zabasesontweni. Kodwa njengomuntu okhule ngenhlonipho esesontweni ngalibeka kubona udaba ngabathemba njengoba abasesontweni ababadala futhi abanye babo bafundile bazoyiqhuba indaba. Angifunde nakufunda mina mntanami into eziningi angizazi. Okay. Mhlambe bazoyiqhuba indaba ngendlela eqondile ngendlela efanelekile yasemthethweni ngabathemba lokufika kwabo naye bemgqubile ngabathemba ukuthi bazomvumisa ukuthi uyalivuma icala. Maye livuma icala ke bese kuqhubekela phambili. Walivuma icala akaliphikanga kodwa waseyangibambisa le mali. Ngiyakuzwa. Yena ke undodakazi wakhe ke umama womntwana ke umzukulu wakho yena indlela ayiyona umuntu onjani? Akave mhlambe umuntu onomoya ophezulu onolaka othethayo noma uphansi? Uma ubhekile mezwe lento le ufisa umtshela njengamanje uzoyithatha kanjani and uzokubuka njengomzali onjani?
uwumuntu onomoya ophansi kakhulu mntanami. Okay. Angimboni engangibuka njengomama njengomzali olungile ngoba ngiyamazi ukuthi nala isebenza khona kho mali etheni ayiholayo kodwa futhi nami ngayigodla futhi le mali. Okay. Mhlawumbe ukuba ngayixoxa indaba mhlambe nemali ngangeke ngiyithathe ngathi akaboshwa umuntu akaboshwanga umuntu azange sithe nakuma social worker ngagodla imali ngabona imali iminisamba semali nemali ezongena zonke izinyanga akayazi indodakazi yami indaba yemali ingena zonke izinyanga wazi ukuthi ngena ukuthi co mhlawumbe 500 akazi ukuthi ngena u2500 Manje le mali isangena namanje inyanga zonke. uyayondla ingane umfana futhi uyafika nempahla meyifikele ezobona ingane yakhe ukuthi indodakazi yami ayazi ayikwazi konke lokho kuyimfihlo kimi nayo uma wengane umzukulu akayixoxi uma wayiphelele yonke indaba. Yo, sike sizama ukumthinta indodakazi wakho simuze ukuthi uzothini. Hello? Sawona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from iBlack Life TV. Singakhona ukukhuluma? Ustufuza from? Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Okay, singakhuluma. Alright, nginomama wakho la e-studio ucela ukukhulumisana nawe bengicela nje umuphi ithuba. Okay. Ngumamela. Sawubona ngane yami. Unjani mama? Ngiyaphila mntanami unjani niyaphila lapha eGoli? Siyaphila. Sekwenze njani? Ngafonela umuntu engingabazi. Kona nginomkhuhlanyana kona kodwa ke kunendaba lana mntanami ebengifisa ukuthi sixoxe nawe. Hayibo, kwase kusawunda serious uyangithusa. Izi impela iyangikhohlelisa ngibangela umkhuhlane kodwa ke iyangisinda futhi nami. Kufanele kodwa sixoxile. Lindiwe mntanami. Yebo. Uyakhumbula ukuthi uNtomfuthi wakhulelwa eminyakeni emithathu edlule. Ngiyakhumbula. Njengoba isizukulwane sami sesineminyaka emithathu nje. Ngakutshela ukuthi uyise wengane wafika wathi fahla kancane 1000 nje mntanami. Washo ukuthi wahlawo. Nokuthi ke ikhona imadlana ayikhiphayo 500 rand mntanami ukuthi ingane yondleke. Yebo ngane yami. Manje mntanami ngithi angikutshele la iqiniso ukuthi kwenzekani. Okokuqala yebo mntanami ngicela ungilalele kahle ungangahluleli mntanami ngiyagula sengimdala. Usangilalela? Ngilalele mama, uyangithusa nje. Umzukulu wami ngane yami wakhuleliswa yilo mfana wakaSangweni. Lo okuyena kade bafundisa Sunday school. Angizange ngitshele lokho mntanami. Uthisha waSunday school wasesontweni? Yebo mntanami. Ngicela ungixolele mntanami. Kanjani mama ngoba lo muntu omdala? Umdala impela mntanami wayena 35 nje ngempela ngikhathi kwenzeka lento. Kodwa ngeke ngibone ukuthi kukhona futhi okunye osekwenzeka ngoba naye akathuka ngamanga ngoba ngababamba oqotsheni mina esontweni phakathi. Mama uqonda ukuthi ingane yami ayithandana nomuntu omdala kanjani? Mntanami ngixolele futhi ungawazonda amakholwa nebandla lami Mama i-rape le eyayenzeka and wena mama wayiyekela yenzeka kanjani? Mntanami ngangingazi ukuthi ngenze njani. Lo bhuti uhamba estradini every day u-free mntanami kodwa wahlukumeza ingane yami inengane yakhe. Ngixolele mntanami Kodwa mama uyenza kanjani into ebuhlungu kanje kumina? Ngixolele mntanami ngixolele mntanami. Ngiyacela ukuthi mawusufikile lapha ekhaya mawusubuyile sixoxe kahle sibhekene. Kwesibili ke mntanami njengoba ngathi kuwena wathi vaya into encane umfana wanginikeza 30,000 mntanami. Angikholwa ke le. Mntanami
Angikholwa-ke le okusho ukuthi mhlawumbe kufanele vele ngilande ingane yami ekhaya. Mhlawumbe kufanele vele ngiyilande ingane yami noma ngivele ngiyihlulekele nayo kunokuthi ihlale nawe mama ngoba wena awunayo indaba nayo. Nkosi yami kahle mntanami ungakwenzi Awunandaba nengane yami, awunandaba nami. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda ndodakazi yami futhi nabazukulu bami ingane yami ihlukumezekile mama. Ingane yami ihlukumezekile. Ngiyacaca. Mntanami Nkosi yami ngicela ukuthi ufike sizoyixoxa lento kahle. Yingakho ingane yami nokuyivalela. Ingane yami ihlezi ivalele, ithule. Ihlukumezekile ingane yami and wena mama uthule nemfihlo engaka. Wathatha imali. Wakhetha imali ma wakhetha imali ngaphezu kwethu. Wathatha imali ngaphezu kwethu. Nkosi yami Msindisi. Xola mntanami ngicela ungixolele mntanami ngiyafisa ukuba nomama ohlukile. Nkosi Ngifisa ukuba nomama ohlukile njengamanje ngoba lo uwena uthanda imali uthanda isonto lakhe. Ngizofika ekhaya ngizolanda ingane yami. Ngicela ukufika ekhaya ngizolanda ingane yami sibone ukuthi senze njani ngoba wena mama usikhathalelanga. Mntanami ngiyaxolisa ndodakazi yami. Awavele walivala ucingo. Uvalile? Selivalile mntanami. I'm sure ulimele enhlizweni la ekhona. Kufanele mntanami. Yes, kufanele and angimsoli because kungaphezulu kwamandla. Ngiyamthusa futhi. Mhlawumbe ubezobuya nini yena eGoli? Akachazi ukuthi uzobuya kodwa ngiyamuzwa ukuthi uhlukumezekile usenokubuya noma inini. Yebo. Ngiyacela ma usinikeze imvumo ukuthi simbukhele counseling umzukulu wakho ngemvume yakho because uhlukumezekile I'm sure. Ngiyacela ayikho imali ozoyikhipha. Yebo mntanami kodwa bengiyocela ukuthi iqale kufika unina kuqala ngoba sekukuningi okwenzekile efihlelekile ngingalikhuluma iqiniso. Sithathele kunina futhi ngiyacabanga ukuthi naye unina Nkosi yami naye angadinga usizo ngoba usezwe indaba ezinkulu abengayilindele. No, I do understand. Manje ma uzokwenza kanjani ukuthi indodakazi yakho iphinde ibuyelwe uthando nethemba ngawe emva kwayo yonke lento esiyenzakela? Sengicela sengithembe nina abantu abami njengoba sengize kunina nje sengibekele kunina ukuthi nisihlanganise nimbonise naye ukuthi indlela engikhule ngayo nami ngithembe kakhulu abantu basesontweni indlela engikhuliswe ngayo nosizo belula endlini olwenza ukuthi ngigodle kwale mali sengithembele kunina nje njengoba uthi nje kufanele ubona le naba uthanda nobani Black Life TV lapha nithi bazomsiza umntanami uthe wobani bese ubukhele i-counseling abone i-psychologist. Yes. Yebo mntanami umuntu konke lokho kungasiza kakhulu. Okay, akulungile. Ngikufisela inhlanhla khona konke but ke ngiyacela ukuthi nisivumele ukuthi silokho silandelele ukuthi kuzogcina kwenzekeni undodakazi mesebuyile njengoba ukube ngokucacile ukuthi ufuna ukuthi sithathisele kuyena yonke into kusuka manje njengoba usukhulumile naye. Yebo ngani. Sibonga kakhulu ma ukuthi usivakashele. But ke ungathini kubantu abahlukumeza ngokocansi? Okokuqala njena ngingasho ngithi uma ngabe izingane zithi ziyana noma ngabe thiwa zenhlanganweni noma ikuphi noma isesontweni noma kuSunday school landelela mzali ukuthi kwenzekani einganeni. Ungathembi othisha ngisho nasezikoleni. Ungathembi othisha kakhulu futhi ungathembi ngisho naSunday school teacher namalungu ebandla usungawathi ungabekeli kubona konke ngengane yakho. Landelela ingane yakho ukuthi la isuke yakhona iphephile yini. Okwesibili amakhola wangayimbozi izinto ezamahlazo ezenzekayo emasontweni ngoba zingcolisa ngisho namasonto ngcolisa ngisho nabantu abakholwa ngokweqiniso. Nathi bazali singahlali phezulu kweindaba zabazukulu bethu sidedela ukuthi ngoba nakho nina akekho bese uthatha konke ukugodlele kuwena ngoba njengamanje ngiphethe isifo senhliziyo. Ngiyazi ukuthi kwasukela kulento le. Ngiyona lento yakulimaza kakhulu. Ngoba manje ngihleli nayo yangilimaza nasenkonzweni angisakhonzi kahle. Nomntana mesefikile ngiyasaba ukuthi ngabe lengane izoyikhipha yini lemfihlo. Lengane yakhe ke umzukulu wami. Singathatheli izinto zeingane zethu sizithathele kuthina sebe siwogogo
umdzalo wayo le. Okay, ngiyabonga kakhulu ma, ngiyasibonga nje kakhulu futhi istep osithathile sokuthi uphumele obala namhlanje. Wangalinda iminyaka iziphele ohlampe-ke uzudlule emhlabeni ungayikhulumanga lento le. But ngiyathemba ukuthi uzolulama nawe, phinde uqhubeke uhlale nomndeni wakho, nidlule kuyona yonke lento lebuhlungu, nixolelane, niphinde nikwazi ukubumbana, nizwane njengomndeni. Sibonga kakhulu ngathi usivakashele. Ngiyabonga, Nkosi inibusise. Yo, hayi mina angiyazi lento bakithi asingahlukumezani but asithandaneni. Okwami ukuthi ngikukhumbuze ukuthi usubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.